Mina ngizokutshela ukuthi le system le esekuyona ioxygen yayo, igazi layo, imali le system. Yayizwa lonto. Iphefumula imali ukuze iphile. And imali ifundwa nje fundamentally kule subject ekuthiwa iaccounting. Yes. Iaccounting bafethu ibalekile iaccounting. Uyayizwa ngoba leyanto ifinancial accounting. Kube khona imanagerial accounting. Uyezwa. So it just happened ukuthi kunomehluko phakathi kwe-advisor no-coach. Ayizwa leyo nto. U-advisor wenzani? Advisor can advise you, right, on how to do something. But yena engakaze ayenze, uya-theorize, theory. But u-coach uyayazi lonto leyo. Uyezwa. Uke wayenza futhi uyayenza. So yabona ke uma uzokhuluma uthi ufundisa iaccounting kodwa awunawo amashares onayo. Yes, lapho uya theorize. Uyabo? And uzokhuluma lento efunwa isystem ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazilwe yabona. Yabona akukhulunywa manga kule system mabe kufundisa ngemali. Kodwa ukuthi abakutsheli lonke iqiniso. Uyabona uma ngabe ukuthi we are talking about money. Hey, there are so many moving parts lapha. La kule traditional education system esikuyona, ungacabanga ukuthi bakutshela lonke iqiniso when it comes to money. Okuwukuthi ku possible ukuthi uthisha wakho uzokubeka kwi level ekuthiwa i-financial literacy, yes, mfundi. Fundo accounting nawe muntu ofuna ukwazi kabanzi ngemali. Uzokubeka uthisha ku traditional system kwi financial lokungani literacy yoku understand i-meaning behind inamba ukuthi zisho ukuthini. Ngoba ila iqala khona i-financial intelligence. Uyayizwa lonto. Kumele ukwazi ukuread ama numbers and then you make meaning and the story. Akekho umuntu wakwaba financially successful and wealthy engawazi ama numbers, story behind ama numbers akekho. Uyohlezi angithi yabo i-working class ihlezi ithenga ama liabilities wabiza ngama assets and then they realize after time ukuthi no man, lento athi assets lendlu yakhe le i-mortgage i-asset ebank hayi kuyena. Yena i-mortgage reflector as a liability and le athi reflects as an asset, i-value yakhona keeps on fluctuating, but it's a story for another day. Assets ayifaki income phela angithi yabo, that is a basic thing. What assets should generate income? What kind of asset that is taking money away? Something that is taking money away from you, then it's a liability. You see? Once it takes money away from you, it's a liability. But you consider it as an asset. Ngoba utshela ukuthi asset ile yabo. So ezinye zezinto lezo angeke uzuyithole lezo zinto kule traditional system le. Kodwa izokubeka kwi level yoku understand into ezithile. Futhi angeke izikufundise to the point ukuthi uzoba financially free and independent. Ngeke ikufundise to that point. Khohlwa. Ngeke izikufundise to that point. Izokufundisa wena ukuthi kumele uyakhe kanjani income ngokuthi wena udayisa isikhathi sakho, wena usebenze. Yabo? Usebenze, uqashwe ube umsebenzi, we are working for money. The traditional system will not teach you how to make money work for you. That is why, as at Warren Buffett, if you have never learned to execute or think about ways to make money while you are asleep,
while you are sleeping, you are going to work for man until you die. Yabo. And njoba ngishilo ngathi uadvisor uyatheorize. Ufundiswa uthisha wayi accounting kodwa ohlula ukumanage yakhe imali. Yabo. Ukufundisa i-cash budget but yena uhlula ukumanage yakhe i-budget. Ungayiligibela ibhanoyi lomuntu ongazange azaye esikoleni aqeqeshelwe ukulishayela. Noma ungayithola i-confidence kumuntu oyinovice ekushayeleni ibhanoyi onganawo ama-hours amaningi elishayela ibhanoyi. Cha, ngeke uze ube confident. Ngeke ube confident. Angithi yabo? Unga confident kulo oyihambile indlela. Yabo? Leyo nto ikutshela ukuthini? Ikutshela ukuthi bheka ukuthi uyapi, ufunani, futhi uadvise ubani. Ngoba ngenzeka uthola ukuthi ungadvisela ukuthi ufuna ngisebenze, kanti angifuni ukusebenza mina. Mina ngifuna imali isebenze. How can I make money to work for me? Lo nto ngeke uzuyithola esikoleni. Ngeke uzuyithola lento esikoleni leyo. Yabo? Ngoba usuphumela ngaphandle, usuphila, usumdala, uyabona ukuthi numbers are not numbering kahle kahle. Numbers are not numbering. What is happening? Yini lengingatshelwanga yona. Mina umfundi ophume ngaphansi kwami when it comes to accounting, ngiyamtshela mina iqiniso le system ukuthi system operates kanjani and how should you be financially smart. Uyayizwa lona? Ngiyamtshela ophuma wezami mase phuma la ngaphandle uyibona lento engisuka kade ngisho mina. Numbers are not numbering. Ngitshele mina. Ba chase ama promotion kodwa still it's like they are chasing their own shadow. By the time they run faster, the shadow keep running even faster than them. They are in a rat race. And the low rat race because accounting is a study of about money. It's a study that is related to money. We are studying money, accounting. Yeah, here's a lot. Reading numbers, how to understand numbers and understand the story behind numbers. How to own assets. You have to own assets, angithi. But it just happened ukuthi yeah, things are like this. Things are like this. And mina ngizokutshela ukuthi ingane zamanje mfethu indlela mfethu eyihlakaniphe ngayo ziyayibona into engayakhi kahle hle isense. So ungayiphusha phela wena ngoba wakhuliswa ngaleyo ndlela. Ziyayibona into engayakhi isense. Hayi ziyayibona mfethu bese kuba ngazi ukuthi zi-rebellious. Ziyayibona ukuthi ayiyakhi isense lento. Siyayiphusha nje phela kodwa ziyabona ukuthi le ayiyakhi isense le. Talk sense to me. I want money. Talk sense to me. You are telling me to go and yabona yonke into umtshela yona le traditional method wafundiswa yona. Yabo it doesn't make sense. And if avela decide ukuyenza vela bona hayi. Yazi mina ngivele ngenza 1 2 3 4. Dakhona kamanye ama avenue. And the podcast that I've watched mina. Yazi ukuthi most of lama billionaires and millionaires awasiqedanga isikole. Kodwa lokho kusho ukuthini? Akusho ukuthi umuntu akasiyeke isikole. Yabo? Akusho ukuthi umuntu akasiyeke isikole. But i-contention ithini? Ithi understand meaning behind ama numbers bese uzifundele eceleni ngemali. Yes, uthole incwadi ze personal finance eceleni. Eceleni. That is where we are going to be dangerous. Uma ngabe ukuthi usela esikoleni ngeke phela ufike ka Shoprite uthi wena uthisha omkhulu esikoleni sakho so awufuni wena ukuthi i-security check islip. Cha, uthisha omkhulu esikoleni sakho la kuzo check islip ngoba kwenye indawo. Therefore mawusese esikoleni umfundi funda ulalele lokhu kutshelwayo bese uyaphuma ngaphandle uimplement izinto zangaphandle
ungafuni uku-implement izinto zangaphandle usesesikoleni, ngoba esikoleni kwenye indawo awukwazi ukuzositshela ngo-forex lapha esikoleni, asifundisi u-forex lapha esikoleni, yabo.